Hey. Nithi ngifuna i-album ngoba nibangaka. Ngifuna i-album. Nifunani? Nifunani? Album. Okay. Sebhizi sinemasheni mashi. Sineyinkinga thina. Awusimele kancane. Awusimele kancane wena sikhova. Simele kancane sikhova, sibhizi. Sekubhizi manje. Sebexoshile amakwelekwele. Sebexoshile amakwelekwele. Okay. Abahambe. Abahambe. Ake nithi Zulu. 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 Ngaphambi kokuba ngivalelise, ngicela ukushare nawo umlayezo obalulekile. Ngicela ukuthi nizihlolisise emakhaya. Wonke umuntu unesitha somndeni wakhe. Wonke umuntu unesitha sakhe. Isitha sakho igwelekwele. Njalo hlale kumhla ka-30 esitheni sakho usixoshe. Mina njengami nje umthandeni one man standing. Anginaso isikhathi sokujaha amazayizayi kunomakhelwane bami lapha eShowe, lapha eNquthu, lapha eMandeni, lapha eJozini. Abangangifuni abathatha ifoni bebhekise kubo bekhuluma into ebhedayo belimaze bethela into yabathi ephalishini ezinye iy'ngane la ngiba nokuxosha amazayizayi izayizayi lami isitha sami mo isitha sami izayizayi kuhlale kumhla ka-30 kimi album ngizokunikeza manje kodwa hambani noxosha izitha zenu, hambani noxosha izitha semakini, abathakathi, abathakathi emakini iwona amakwelekweleke lawo. Umuntu okuphazamisa ematekisini noma kwelekwele lakho lebhizinisini lakho noma kwelekwele lakho loxosha lona uma ufana nami, kodwa uma ungafani nami hamba emgaqweni uqimbi uxosha amakwelekwele. Mina ngixosha izitha zami. Bye bye. Zulu! Zulu!